Nazo. Right guy. Ngapa kancane. Awukhiphe le. Ubheka phezulu. You don't need it. Yenzani? Sondela ngapha ngithini. Hayi kanje ubheke phezulu. Phela phezulu. Nina benkosi nina besilo kulo lonke likaMthaniya ngicela ukunibingelela futhi kusayimini umfokankeshe njengoba nazi ukuthi kwaceza kunebhodi ephekwa khona elizovuthwa ngomhla ka19 bese siyaphakelwa sonke sidle iphumileke isihloko sealbum ne-CD cover sithi ke isihloko ivila laselawini ukhiphile ngempela ke lensizwa noma singakayizwa ingoma kodwa mawubuka iart nenesithombe lesisebenzisile se-CD cover uyabona ukuthi umuntu who's an artist ozemculweni ngokuzokwenza iart ongacompete nanomunye umuntu into enhle kabi lena ungambona ugqoke kahle ufake ilokhuza yamaXhosa wafake omega ngathi wafaka no Brentwood kodwa nje ugqoke kahle kakhulu iart iposter the way abadesign ngayo iposter isezingeni eliphezulu kakhulu simlindeleke umfokaZulu ivila laselawini siyazi ukuthi ingoma iningi kwaceza into eyozidelete into eyozilahle sihleli ke sisemlindweni sisele 3 days njengoba namhlanje kumhla ka16 nje kusele insuku ezidazibe 3 uzokhipha ke promo uyikhiphile ne video berehearse nayo ngizoyifaka kule video aba rehearse kuyona belungiselela yona iCD promo abazoyikhipha ngicabanga ukuthi osuku namhlanje noma kusasa bese ke siyamlalela ufune siphinde sibafowethu ke sinxusana ukuthi sithenge original CDs siphinde futhi sidlale ama original CDs siwa download from original digital stores ngicela udlule ngo like no share no subscribe sayimina futhi umfokankeshe